Sawubona Siphumelele. Sawubona sithandwa sami, kunjani? Sanibona mprofethi wami. Sawubona sithandwa sami. Ngibatshela abalaleli. Kodwa Jesu, kodwa Nkulunkulu. Ngibaxoxele yini abalaleli noma ngingabatsheli? UJesu uyasindisa. Noma imfihlo le. UJesu uyasindisa. Akanqeni uSiphumelele ukuthi ngo-4 ekuseni akuvuse. Athi uthe uNkulunkulu. Akanqeni, ngiyanihlebela nje balaleli ngoba niyazi le ndaba. Mina nguwufakazi, mina ngingabhala incwadi ngalo mphefumulo. Akanqeni uSiphumelele uthi uyavuka ekuseni ubona i-missed call yango-4 ngoba khona lento uNkulunkulu ayishile kuyena. WeSiphumelele ungubani? Ngizokubuza lokho namhlanje, ngizobuzela abalaleli ukuthi kahle kahle ungubani? USiphumelele ingane yakwaNgcolosi eMshazi, ngizalwa uMamkhize ongasekho nombambo isitulo samaselesele, ubaba wami lapha kwaNgcolosi eMshazi. Ngasithanda igama lababa. Ubaba wami ibongo zakhe isitulo sanoma yini. Isitulo. Isitulo nje. Awusuka nini madoda? Ubaba wami ongizalayo, ngiyindodakazi yokugcina kubazali bami ababa nabantwana abawu-4, badlule emhlabeni abanye. Ngiye ngithi ke bashona ababili, wafo yedwa, athi omunye uhlukanisa kanjani? Ngithi laba abanye badlula ngendlela ejwayelekile, kodwa lo munye wanqunywa uqhoqhoqho, washona ngangisemncane. Indlela kaNkulunkulu ayifani nezabantu. Washona neminyaka u15 ngokunqunywa, wabulawa kabuhlungu, kodwa washona esake wangithengela ingubo yokugqoka. Wawungakanani ngalesi sikhathi? Ngangina 6 years ngaleso sikhathi. Khona nje into oyikhumbulayo uma umcabanga yaye kubuye? Ngenhlanhla indlela engakhula ngayo ngahlakanipha early, akukho nokukodwa engingakukhumbuli. Kwakuyizimpi ngaleso sikhathi, uma wami wayesebenza kwaGcwensa kaNyuswa, ehamba mhlawumbe indawo engangokusuka la uya ePine Town. Kwaba nempi, kwakunabantu abahlala ekhaya. Ubaba wami wayethanda kakhulu ukuvikela abantu behlala ekhaya. Kwafika la ukuthi khona mabefuna ubaba wami babulala ubhuti wami, bahlasela ekhaya ngoba sasabantu ababeswele. Ngangifake ibhayi elithile noma umtakelo ngolimi langakithi eliwumbala nje, ngilifakela liyingubo kimi. Badubula ubaba ohlangothini, wawa phansi. Mayewa ubaba ngagxuma mina ngaya kombamba. Mangimbamba vele kusukela ebuntwaneni nje khona indlela engangiyona yokuvikela, kwakuzenzekela ukuthi makukhona into eyenzeka kumuntu mhlambe kube khona indlela ekugxuma ngayo kimi. Ngafike ngambamba, wase ubaba wavuka. Ngesikhathi ngimbamba bajika basebengenile ngoba kwakurawundi. Wasukuma ubaba waphuma, washiya mina nomama nobhuti wami. Ngiyamkhumbula uma efihla ubhuti wami ngebhodwe emboza, ngoba yayibulawa ingane yomfana kababa wami ngaleso sikhathi, ngoba kwakubulawa imbewu kababa wami, ngoba kwakuthiwa umuntu okwazi ukuvikela abantu nje. Ngiyakhumbula ukuthi ngasindela ukuthi ngiyingane yentombazane. Ngiyamkhumbula uma ephendula iphinifa engibopha ngalo esemshilo ubhuti wami enokholo lokuthi uzophila. Ngiyakhumbula ukuthi sathi masiphuma uma welindele ukuthi bazomdubula lapha ngaphambili, inhlamvu iphume kimi, kodwa ngoba uNkulunkulu webaleka nami saphuma nomama sabo kubeka unyawo eminyango, bakhuza iji belikhuza kubhuti wami, bamnquma kanjalo. Wayenenxeba nje esifubeni wawungabona ngaphakathi. Ingakho ngangihlale ngithi umama ongizalayo impela walashwa uNkulunkulu. Ukubona ingane yakho inqunywe uqhoqhoqho kusela intambo kuphela la ngaphakathi, kwakufanele kube ingqondo yakhe kayiphelele, kodwa uNkulunkulu emuhle wamphelelisa. Ayi, siyambonga uma Mkhize owama nawe, futhi waba nesibindi sokuthi adlule kulesi simo. Uhlezi ke uma ngabe uzi-introduce uthi uSiphumelele musuthi Sayoni. Sayoni senkosi. Uthi Sayoni senkosi, sitshele namhlanje. Kusho ukuthini kuwena lobu busayoni? Ubuyoni kimi akusilona ibandla. Yeah. Kodwa umoya kaNkuluNkulu ohlezi phezukwami. Athi oshumayelayo indodakazi yaseSiyoni. Usuke engakhulumi ngebandla, kodwa usuke ekhuluma ngomuntu ongasaphili impilo yakhe, kodwa uphila impilo akayikhethelwe uNkulunkulu. Ngithe mangikhula ngihlabelela, ngizalwe emndenini wabantu abahlabelelayo. Besingena lutho kakhulu, kodwa nganginento nje ekimi, ngangifunda iphepha, ngithenga iphepha ngifunde. Njalo nje ngithenge iphepha, noma ngabe kuthiwa ngesikoleni, mina ngangihamba ngeenyawo, ngigqoke icathulo ngasesikoleni, kuthiwa ziyongiwa. Ngiyamkhumbula umama othi samateku ogogo ngiholile, uyababona ogogo shoes, enzela ukuthi ngingabulawa umqweqwane. Ngangihlabelela esikoleni, ngamanikinikana nje ahlabelelayo. Wangithatha uNkulunkulu, wangisa kuma group endawo. Emveni kwalokho ngabona iphepha elibhale ukuthi "I want to sing gospel." Ngahamba ngaya khona lapho, mangifika Ima, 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 musuku ngiphuthuma ungakafiki lapho. Angifuni usheshe ufike lapho, ngisafuna ukwazi ekhaya lelo khulela kuna, ngoba isisekelo siba sekhaya, isisekelo esikhulu siba sekhaya. Uma ufundeni kuyena? Into engiyifunde kuma ukuthi uyame eqinisweni likaNkuluNkulu, noma kuhle noma kubi. Uma ubezalwa emndenini wasembo wabantu abanotho, wabantu ababusiswe uNkulunkulu ngobuhlakani, ubebusiswe ngalendlela ukuthi wengasangashadi nobaba wami ngenxa yesimo sakithi. Baba wami okokuqala wazalwa waba ingane eyisibusiso, ingane eyisibusiso, wakhulela esibhedlela iminyaka emithathu ezephuma, ngoba wazala umlenze wakhe omunye unamathele ngemumva. Kwacaca ukuthi kumele ahlale esibhedlela, mengaqhamuka nje lapho uyaxhuga, akaxhuga kokulimala, uxhuga kokuzalwa, ngoba uyingane yesi-11 kubo. Uma wami washada nobaba, ngiyakhumbula ukuthi impilo ayikazi belula. Okokuqala, uma wami uyaxolela, wakwazi ukuxola ukuthi ubaba wayephila nabantu kwaze kwadlula umntwana, kodwa uma udlule emhlabeni behlala bonke nobaba. Usho ukuthini wayephila nabantu? La angithi labantu ababezohlasela ekhaya babefuna ubaba. Ukube uma wami waye omunye umuntu, wengathi lengane nokuba ishonile, ishone ngenxa yakho. Kodwa wakwazi ukuthi adlulise ubuhlungu, a understand ukuthi kwaba ukuhlaseleka nje okungahlanganisile nokuthi wedayisa umndeni wakhe. Uma nawe nibe nobudlelwane obuqinile kangangoba uma ubesikade esiqonda kahle isiphiwo sakho, sitshele kafushane ngaloko, bese futhi usitshela kafushane ngokudlula kwakhe emhlabeni. Uma wami maye ngizala, uthi kwafika umuntu ekhaya, wamemeza ubusuku bonke, wathi kuzelwe isimanga, kuzelwe untokozo. Uma uthi kusukela ngimncane ngangingenzi njengezinye ingane, mangabe kungekho ngangingalambi, ngangingakhali. Emveni kwalokho ngaqhubeka saphila. Yonke indawo lebesiya khona besiba nomama. Mangiyothandaza, mangiqala ukufikela ukuthi mangiyothandaza, ngithi ngilele, kufika umuntu kimi athi hambe ehlanele ukuthi uye kothandaza. Umama wayengiphelezela, ngoba kunezithombe nje engakakwazi ukushutha kahle aye ngishutha zona enovalo lokuthi ngizongabuyi, because umndeni engizalelwa kuwona umndeni wabantu besintu ekwazi ukuthi umuntu onesiphiwo esinjengesami mhlambe kumele abe ngendlela ethile. Ayobe isangoma. Ayoba mhlambe isangoma, noma mhlambe abe ngendlela ejwayelekile elindelekile ukuthi mhlambe uzoba umthandazo othandazela abantu abathile ngendlela ejwayelekile. Kodwa kwacaca ukuthi uma uyakwazi ukunderstanda ukuthi okantokozo kodwa akufani, ekhaya nginguntokozo, athi untokozwana wami okwakhe akufani. Untokozo ukwazi ukukuvusa ngo2, athi asikhulekeleni ubani, kodwa angatshelwa, athi akufani okwakhe, akafuni lutho ngakho. And mina bengisaba emhlabeni ukuthi kwaziwe ukuthi khona engikwazi ukukubona. Mamzanele, selokwaqala ukungazi, akukho lengiya khona ngingatshengiswanga kwenzakalani. And in most cases mangabe ngiye endaweni, bengisuke ngingayele mina, bekusuke kukhona umphefumulo enguyele, kodwa ngingakwazi ukutshela abantu ukuthi kunokuningi engikubonayo abantu abangakuboni. So umama wayena kungigada isikhathi esiningi. Mangilele, kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzophaphama abe nento ethi usekhona yini endlini, ngoba wena mhlawumbe ngizolahleka noma kuzokwenzakalani. Masilala sithandaze, masingena kokudla sibasa umlilo, senzela ukuthi kushunqe intuthu, senzela ukuthi abantu babone ngazi ukuthi kukhona. Ngake kwakhona ushukela sushise, senzela ukuthi kube ngazi ukuthi itiye, kube brown, yazi sasiliphuza liphuzeke. uNkulunkulu wangithatha mangiyaqala ukuphumelela, wangipha u6 rand umama, wathi hamba mntanami, labo 2 rand abathathu bazokwenzela isimangaliso. Sale susitshela ngalolu daba, ngoba nakho usungena kulona, mhla ufunda iphepha ubona ukuthi hayibo, engathi khona ama auditions, kanti sekuwumzuzu wakho wokuthi uNkulunkulu ayishintshe impilo yakho. Ngivuka njalo ngiye ePinetown epaki, ngifike ngihlale. Ngoba umsebenzi angiwutholi. Iphi yona ipaki? Ipaki engasePinetown, ngako-Crompton, khona indawo nje elapho engase-Civic Center. Oh, Ngangifike ngase ngihlale Civic Center, lapho. ngase-library. Yes, ngifike ngifunde iphepha lapho, ngiliqale ngala ngize ngiliphethe ngala, ngoba ubaba wami wayekholelwa ukuthi ingane yomfana engasebenza manje kuba ayishonanga leyo ya ngabe siyasebenza. So sengiyavuka ke zonke insuku, ngifike lapha ngithandaze, ngihlalele, ngiyifundele iphepha, ngigoduke ntambama. Ngabona iphepha ngakuma auditions, ngafika kuma auditions ngoba ngangikwazi eBethesda. Aka "I want to sing gospel." "I want to sing gospel." Ngifika lapha yana kuma auditions eBeth Center ngoba ngangikwazi ngenxa yokuthi ngangizama emagrouphini ahlukene, ngangicula ne-MCP ngaleso sikhathi. Mangifika kuma auditions kwathiwa sebethathwe bonke abantu, okusho ukuthi bekumele ngi-SMS. Bekumele ubhalise. Yes, kanti manje mina i-TV bingekho lento, ngiyibona ephepheni manje, ngase ngibambe ithuba. Mangabe ngifike eBeth Center kunama steps ehlayo ehlele ezansi, ngibona iqueue eyehlayo, kanti eyeJoyous Celebration. Oh, ngamanye amazwi kunama audition amabili endaweni eyodwa. Yes. Ngehle ngama steps, mangifika kungena abantu abawu10 kanye nami. Mangena la kuthiwa sihlabelele, ngithi, "Oh Nkosi uJesu, udalwe izinto zonke, wanqoba ukufa, wanqoba uSathane." Umuntu oyijaji ngaleso sikhathi amanathi, "Awukwazi ukucula, awusoze ucule." Kambe uthe, "Ekhaya ikuphi?" Ngathi, "Ekhaya kwaNgcolosi." Wathi, "Hamba manje ugibela itekisi, uyogqoka iphinifu, uyolima." Hayi, hayi, hayi. Awukwazi ukuhlabelela. Hayi, Awusoze futhi ucule, awuphiwe. Usakhona lowo muntu? Usakhona. Uyakhumbula? Safa kolwandle lokukhohlwa. Okay, cha, ngisho yena ukubona engathi uyakhumbula. Hayi, akakhumbuli. Akazi, kusho ukuthi into ahlale eyisho nje kubantu, eyisholo nje kudlule. Angazi noma uhlale isho yini, kodwa mhlawumbe yayiphuma ngelela langa, mhlawumbe yayigcina. Hamba ogqoka iphinifa ekhaya. Wathi, "Hamba olima." Ulime nje. Ulime nje. Ngoba wakaNgcolosi. Ngoba awukwazi ukuhlabelela nje. Awusoze ukwazi. Iyeke futhi lento. Bangihleka kancane laba, nami ngahleka kanye nabo. Ngathi nginywa ngamastebhisi, ngathi, "Impela ungabone ngiphika, uzongivuma ngelinye ilanga." Yasho lento ngaphakathi. Ihlala isholo vele. Nganyuka ngamastebhisi, ngahlangana nongihlangabezayo othi, "Ngakubona uhlabelela kubiziwe, sasibizwe wena la eSuncoast." Ngikukhumbula. Wangibhalisela, wangisheshisa. Yilana kuma esenginika u6 rand mase ngiye eGoli. Usuye eGoli wena, awungena, uhlulekile kulama auditions. Vele la ngihlulekile futhi ngiphume kuthiwa ngisoze. Kodwa angisaqhubeki ngokushiwo, sengiqhubeka ngokukimi. Because lo muntu obengitshela ukuthi angikwazi, ubengathi angikwazi la engize khona, uthi angikwazi emhlabeni. So njengoba ethi angikwazi, ku right lokho kwenzakalayo, because avela ngikhuthazwa uye, ngizikhuthaza mina. Ngahamba ngayeGoli, ngafika ePark Station, ngalala, ngalinda kwasa, ngihambe ngifuna i-theatre leyaseGoli. Mangifika khona sekuvaliwe futhi. Ngoba ngangithandaze kahle, kwaba khona uday 1 no day 2, shuthi uday 1 wabambili, ama callbacks ahlehliswa, kwathiwa kufunakala abantu. Safika ngakusasa, kwase kubizwa abanezimo, ngase ngiya phambili ngoba phela shuthi ngangibonakala njengoba mina ngatonyulwa. Kwathiwa abanezimo woza, ngase ngiyaya, ngafika ngahlabelela, ngathi, "Ngiyakuthanda Moya Engcwele, igama lami nguNtokozo wakaMbambo, alikasebenze lithi siphumelele." Kwahlekwa kancane ukuthi caca ukuthi mhlambe usisi wami ngiyamthanda noma ngifuna ukum-imitate. Kwacaca ukuthi ayi, angifuni ukum-imitate, kodwa ngiwuntokozo nami ekhaya. Ngacula ngaqeda, wayesethi ke ubaba Lindelani uhlale eduze kwefoni. Ngesikhathi esho njalo yahlakazeka, yawa, yahlakazeka phansi. Bangihleka kancane, base benginika amasemishi ke, ngayidlela amasemishi, ngayigodukela ngoba Uphiwa namasemishi khona la. Ngiyabonakala kodwa Nkosi yami ukuthi ngempela nokudla kade akugcina. Sondela nje kancane, bayakhala emakhaya bathi uzwakalela phansi. Asisondele nje kancane empopeni. Yes. Waphiwa nama sandwich, wacula, kwaphela kanjalo, wahamba. Ngayigodukela, ngayiyela ekhaya, ngayakoqhubeka. Ithemba likhona kodwa. Ngiyazi ukuthi ikhona icall ezongena, ukuthi angiyazi ivelaphi. Ngangihlale nginocingo oluzongena kimi, ngangihlale ngikholela ukuthi ukhona umuntu oyoyibona lento enginayo. Khona olalele ekhaya omvusela ithemba. Ngangihlale nje nginayo lento yokuthi mina angisoze ngiphelele la, ngoba noma ngilele ngangingayiboni ngiphelela endaweni eyodwa. Emveni kwalokho ke ngagoduka. Ngathi ngisebhasini nje suka kwaNgcolosi ezeThekwini, ngafonelwa kawu4, ngoba bengifonela inqamuka ifoni, ihlephuke. Uyakhumula amafoni ayehlanganiswa. Bangifonela kawu4, kwathiwa ngithathiwe ke I Wanna Sing Gospel. Ngafika ngaba kwi top 30 yase South Africa, ngaba kwi top 2 yase KZN. Emveni kwalokho ngaphuma position 5, ngangawini. Kwacaca ukuthi enami bese ngijabulile, nginento ethi leya mali izosisiza ekhaya, kodwa ngangawini. Ngase ngibizwa kwi-Joyous. Waphoxeka ungawinanga? Ngakhala impela, ngoba nami ngase ngibona ukuthi le mali izosiza ekhaya, ikhona indlu engayivusa. Kukhona nakade sebazi ukuthi hawu, ungenile laphayana, bathini uma ungabe ungasawini? Khona babengifonela vele bethi ngifunani ngingakawini, umuntu njengami angimele abe lapha, ngiyabaphoxa cause anginabo ubuso bokuphumelela. Babengifona, mina nginenhlanhla ukuthi umuntu mengabe engangithanda uyangitshela. Ima-ke, ngithanda leyo buso. Anginabo ngisho ubuso bokuphumelela, ngifuna ne-TV. Batshela wena? Uyangifonela umuntu angitshele. Awunabo ubuso bokuphumelela. Awunabo, ufunani la? Ikuthini lento kuwena ngaphakathi uma ngabe uyizwa? Uyakwazi ukuvala izindlebe usheshe unyathele ngamandla kakhulu, noma uyaphoxeka ungene ekhoneni ukhale? Ngayifundisa ukuthi ngizwe uma ngizwa ubuhlungu ngiyamukela ngidlule. Ngigcine senguwumuntu othukayo uma ngamukelwa umuntu early. Once umuntu wafuna ukungamukela early bekungithusa, because bengizazi ukuthi umuntu udinga insukwana ukungiqonda, so lo mana ngamukele early uyangithusa. Wangaphumelela ku I Wanna Sing Gospel, kodwa wabuye wabizwa. Usubizwa kanjani pho kwiJoyous? Sengiya kwi-Joy Celebration makuzocula i-top 3, ngase ngingena. I-top 3 ka I Wanna I Want Sing to Sing Gospel. Gospel. Pho wena uphumanga nje kwi-top 3, wena uphume kwi-top 5, ube unumber 5. Ila khona sekuthi ngoba ngiyi-top 2 yase-KZN, senginabantu abangisekayo, angiye. Yabona mamzanele, indlela enganethwa ngayo ngalolo suku, ngisuke emakethe ngiya eDome, ngasho ngathi hayi inkosi, ngiyahlanjululwa. IDome lendala. Lendala. Ngangena ngo-2 ekuseni, ngathi kuguqulwe yami intando. Wacula ngo-2? AM, ngigqoke ngo-7. Emveni kwalokho abantu abafonela iJoyous kwathiwa ngiyadingeka. Angibanga khona ngokuthanda komuntu, ngaba khona ngokuthanda kaNkuluNkulu. Ngase ngithola icall ethi sicela umuntu onjengawe. Ngenhlanhla lo wayethe angikwazi ukucula uyena wangifonela. Esecela umuntu onjengawe. Engakazi kodwa ukuthi ilo wayasiswe ephinifa. Thina sikwazi ugqoke, angazi nibiza ngani, ijoyini. Sikwazi use-stage seJoyous ufake ijoyini. Sasingaqali ke thina ukukubona, njengoba ngisho ukuthi wafika kwiziko elakuqeqesha khona abaculi ungakaculi. Ngiyayikhumbula ngisho imibuzo wawuyibuza ngaleliya langa. Kodwa sikubona ususe-stage ushaye ijoyini yakho, uhamba ngey'nyawo, into engajwayelekile. Ngitshele ngaleso sinqumo. Abaphathi mhlambe abathi hayi, i-choreography, leli culo lizofaneleka uma wenza kanje. Kwenzeka kanjani? Ngifika kwiJoyous, iJoyous omunye umhlaba, abanye abantu, ngiwumuntu ohlukile. Ngingena ngomnyango ngumuntu ohlukile, anginamuntu ongisupporta emumva, ngisupportwa okukini. Wonke umuntu unomuntu ozomthengela impahla, mina kanginaye. Emveni kwalokho uma ngithandaza sekuzorekhodwa, kwakhuluma izwi phezulu kimi lathi angifuna indawo kwamayemaye enamba ethile. Ngathungelwa ingubo ehlaza, ngimile ngilinde ukuthi ngiyifihle, ngoba kwaba specific, kwathiwa ngiyifihle nabe Joyous bayibone ngoba sengingena, njengoba uyibona ekhaya nabo babeqala ukuyibona. Emveni kwalokho mangingena kwiJoyous, ngingene ngine show ukuthi okugcina, ngoba umuntu onjengami ngiyohamba ngeenyawo nginje, kodwa nginje ngenxa yezwi elikhulume nami, angikho nje ngoba la kufunakala umuntu onje. Ngangena nginento ethi okugcina, emveni kwalokho inkosi izokwenza ekuthandayo. Uwena mhlawumbe wawuyinyeza kubantu ophakathi kwabo, uzibona ukuthi engathi angifithi la. Kunjalo? Kuyaba khona nokuzenyeza uma uvela uzazi ukuthi ukhule ngendlela engamukelekile, ube nento ethi ngifuna kanjani, ngifike kanjani la, futhi vele anginako okwanele okokuba la. Nokuthi mangabe usunabantu bejwayele bona uhlobo oluthile lomculo, wena ongalijwayele, alibi khona ithuba lokukunikeza ichance yokuthi wena uhlwithwe uNkulunkulu. Kunabantu abahlwithwayo uNkulunkulu, amsuse phansi kakhulu ambeke phezulu kakhulu. So mase ngikwiJoyous ngafunda nabo, babengakwazi okwami, kwaphoqeleka ukuthi bakufunde, bakucule ngendlela mina ke engifuna ngayo. Angithi uNkulunkulu umenikeza umuntu iauthority, akamnikezi ngangokuthi uvelaphi, umnikeza ngokuthi yena ufuna ukusebenza ngaye ngaleso sikhathi. Ngafunda okwabo, nabo bafunda okwami. Wangena stage? Ngangena stage. Wathini? Maye, oke maye, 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 oke maye, maye, sikhala kuwe Jehova, maye. Ngase ngithi muhle uJehova ebusuku namhlanje. Ayi, ayi, ayi. Phumelele wakaMbambo esihle naye namhlanje umprofeti intokazi yomthandazo, nkosi yami. Sisi, wakhula njengamanye amantombazana, ngelinye ilanga kwakhona insizwa ethi baba. Nathandana, sakikiza, kwathiwa uyashada. Uhlekani? Ngikhohle ukuthi ngake ngashada. Ubuye ukhohle ukuthi wakwashada. Ngikhohle ngoba ngalimala kakhulu, ngase ngithi hayi, angingikhohlise. Sondela, sondela, sondela kwi-microphone. Ngitshele, ngitshele, ngitshele injabulo ngesikhathi uyoshada. Ah, ngesikhathi nje ubhuti efuna ukungilobola, uhlale nami phansi, wathi usefuna ukwakha umuzi. Ngangamkholwa, wamane wangilobola. Ungakhohlwa, ngingane engathandiwe kangako, sengijabule ukuthi khona umuntu okwazi nokukhokha ekhaya, sengiyoshada. Vele ngangihlale ngithi mina ngojabula emshadweni, kanti angazi ukuthi umshado uzonginqaba. Zathandana. Khona lento ayishilo engingafuni ukudlula kuyona. Yes. Uthi uyingane engathandwanga. Yes, ngikhule ngirejectiwe nje. Abantu bengakuthandi. Yes. Manje uyijabule kakhulu uma ubona umuntu othi ngiyakuthanda futhi ngizokwakha umuzi nawe. Futhi uyakutshengisa ukungithanda. Wena wawumthanda? Ngangimthanda kakhulu. Yo, ngangimthanda kakhulu shame. Nangena wathi uyalobola ekhaya. Walobola ekhaya, uthanda umama, uthanda abazali bami. Impilo yasekhaya uyayazi nje, uyayamukele njengoba injalo. Senginengane la engayithola usinqobile, kodwa ayinaye. Emveni kwalokho salobolana, kwaba kuhle, sashada. Masilobolana kukhona amaphutha enzakalayo, mhlambe ukuqonywa okuthile okukhona, bese kuba yikona ukuthi umuntu uyakhula, akakaze ashadelwe. Mhlambe mase eshadelwe noma esekhula, nabazali emakhaya basiyala, kuthiwa hayi, ungabona insizwa yenza kanjena. Thina sabasemakhaya kuthiwa vele insizwa iyaqonywa, wena bekezela, unkosikazi. Uma wami ke wayenobuhlakani, wakwangibiza sengizoshada, wathi uneshoyini, wathi makukhona into ungayiqondi, iyekela. Hayi ke, ngaba nithi ngoba nginesimilo, kulungile, ngizoshada futhi ngizobekezelela izinto ezithile. Kwaba kuningi okwenzeka emshadweni. Umyeni wami ngicathi ngamthanda kakhulu, ngaze ngajika ngaba uma wakhe then ukuba unkosikazi wakhe. Athi umuntu indaba ngisho njalo, ingoba we kwakulula kuyena ukuthi ahamba abuye, aye emantombazaneni abuye, kufika intombazane izomlanda nje ngemoto phambi komnyango kwami. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga kwakwafika omunye usisi owafike wama, wathi yeyi wena, esho kuyena. Ngathi ngeke usho kanjalo kumyeni wami, ningadelelana le, kodwa hayi phambi kwami, kukwakhe la. Uye wena ngaphandle, kodwa la ekhaya kukwakhe, ngendlela engangimthanda ngayo nangendlela engangimhlonipha ngayo. Bamlando sisi la ekhaya ukhona wena? Akhulume nefoni nje ngikhona, azaqede baze balandane, azabuya buye. Uthini wena? Ibuhlungu inhliziyo, kodwa ngithi ekugcineni ngizowuthola imqhele wokuyiphatha kahle. Ume kulelo Ngime ekutheni nje ngizonqonywa. Uzonqonywa. Nginento ethi ukhona umuntu ozothi wabekezela lo mntwana, kwayena umyeni wami uzoyiqhenya, athi mina nginonkosikazi kanti ngiyadlala, uzongala straight. Hayi, uthini manje? Sengibekezelile, sengiqedile. Wamane ubhuti wazwana nowakithi sibongo kwambambo, intombazane ethile. Ngazi ubuhlungu kakhulu because sikholelwe ekutheni thina abantu once umuntu kwathiwa wakwambukazi, owakini lowo muntu. Ngisho ngabe kuthiwa sikaze sazane. Hawu, ubhuti wamane wathi sekhathele ukungihlupha, waqoqa ngembheki. Yema, yema, uthe wakwala? Wathi usekhathele ukungihlupha. Wakushiya? Wathi nje sengikhathele ukukuhlupha, sengizoze ngife phela. Uxola kalula wena, umuntu kona manje uxole manje. Ah, sekuright, sengiyakuyeka. Ngamncenga, ngathi ungahambi, ongcono uthatha unkosikazi wesibili. Yima, yima, yima. So uwena futhi osumncenga, uwena okade ekuxaka ngalezi zinto akade zenza, wamncenga wena? Ngibuke ekhaya. Ukuthi ngoba ngenza ngalutho kuzokwenzakalani la? Kuzothiwani? Unesure yini lento akayenzayo lo bhuti? Uyazi kusho ukuthini emndenini wakithi ukumane uphelelwe umendo nje? Cause abantu besintu phela kwisintu isikhathi esiningi i-divorce ayivunywa. Abazalwane bazothini? Usiphumelele uhlabelela kangaka, ugijima kangaka, kanti uzoba naliwe nje. Ngabekezela, wangala, wangishiya, ngakhala. Ngiyakhumbula ukuthi mephuma ngangigqoka ingubo nje ethile red nyana. Wahamba waphuma, ngathi ayizobuya, lanetha. Ngafonela uZethu, ngathi, "Zethu, Sakhile usihambile." Ngaphoxeka yazi, ngoba wonke umuntu owephila nami abanye babethandaza mabethola ukuthi usihambile, bathi, "Inkosi, siyabonga," because bayabazi ukuthi ngeke ngimshiye. Mina, Mamzanele, ave ngithembekile kumuntu engimaziyo, noma ngabe wuwe, mangabe uthi siphilelana ngeqiniso, akekho umuntu ongakuhleba kimi. Ngithi sengimzwile, ngibambe engikwaziyo. The minute umuntu ekhuluma into ebhedayo, ngiba nento ethi ngizokhulekela lokho engikwaziyo kwande kona kunaloko engikutshelwayo. Wangishiya umyeni wami, wefika njalo azothatha izimpahla mhlambe nga-4. Yabona umuntu ekugxoba inhliziyo ukuthi phuma kimi, wayazi ngiyamthanda. Mefika ekhaya usekwalile, ngiyalithanda leli lokwaliwa. Wangala bandla. Wakwala. Wangala uboy. Ah, waliwa dali. Wangala, oh. Wena wonke. Wangala ngonke, wangala ngihlonipha. Wakwala umenzela konke. Wangala ngizila ukudla, ngithandaze avulekelwe izinto. Wangala bengigijima esibhedlela for uma wakhe. Wangala umama wakhe omzalayo owakhala ememeza igama lami, kodwa wangala. Wasala kanjalo. Awu, ngasala ngalini. Umefika ekhaya kulezi insuku esehambile, esebuya ezolanda lezo yikipa zakhe ezimbala, uthini manixoxa? Usakhuluma naye noma usuqumbile? Angikwazi ukuqumba, ngimangazwa into eyenzekayo. Uyangena ashone ekamereni njengenjwayelo, athathe aphuma, mhlawumbe ufike uhamba nosisi othile, ahambe. Usisi ahlekisana naye? Nkosi yami, wehleka kakhulu, wehleka kakhulu umyeni wami. Babe mhlekiso sisi, futhi bengidelela. Wama kanjani, udlule kanjani? Inyanga yothando lena, baningi abantu besifazane abasesimweni esifana nesakho. Abanye bayasho ukuthi, "Awu Nkosi yami, ngathi ukukhuluma mina lapha ya," kodwa bakaliwa. Mhlambe izenzo ziyabakhombisa, kodwa bayasaba nabo ukuphuma, kodwa futhi babekezele njengawe. Ngithande leli lokuthi wawuthi ngelinye ilanga ngiyonconywa, ngonconywa emazulwini, ngiyonconywa umphakathi, ngonconywa ngisho nawe uyena umyeni wami qobo lwakhe, ukuthi ayi, ngunkosikazi mani, ngiyabekezela. Kwangenzeka. Khuluma nalo muntu wesifazane. Ngidlule ngokuthi ngihlale phansi nami, ngathi kambe yini engiyenzile eyenze kwavumeleka konke lokho? Okokuqala, ngadiscover ukuthi ngamthemba kakhulu, ngamthanda ngaze ngamthemba, ngase ngimthemba kakhulu, ngathemba umqhele engizonikezwa umndeni nomphakathi nomyeni wami, ngangadlulela ekutheni umqhele ongifanele okaNkuluNkulu. Ngafunda iBhayibheli engathi ngilele kwafika izwi basePhilip 4 elithi ukuthula kaNkuluNkulu okudlula ukuqonda konke, ngoba ngangine pain ethi ukhona yini umuntu ojezela ukwenza kahle mengiyeka umyeni wami. Nganginento ethi ngaze ngajeza, ngajezela isimilo, ngajezela ukuyiphatha kahle, ngajezela ukuthi ngi-right. Kona umuntu esengala sengathi sekhathele ukungihlupha, yindaba kwakhathala yena? Kodwa iBhayibheli lahlala nami, uNkulunkulu wahlala nami, baqina ubuNkulunkulu bami, yaqhubeka ingelosi yami yaphakama ngamandla. Sengihleli ngedwa, sengaliwe, ngithelwe ngehlazo, kodwa ngilenzile ihlazo. Ayi, ima siphumelele, ngifuna ukwazi ukuthi abazalwane Abazalwane bathi bathini ngalesi sikhathi? Unkosikazi ohlakaniphile uyawakha, kodwa isulu uyawubhidliza. Ngamanye amazwi wena Bangibhidliza straight abazalwane, bangibhidliza ngegama likaJesu. Ya, bakushaya ngevesi. Bangishaya baze bangishaya nangomjive bengiwugqokile, abangazi kwasho uNkulunkulu, bangishaya ngakho konke. Bakufundela ivesi. Abanye bangifundela, abanye baba kungibona bathandaze kuvuka izilimi, ngithi ngiyayilalela izilimi zakhona, kube ngathi ngingamtshela ukuthi khona into engayiphiwe uNkulunkulu, ngiyakuzwa yazi ukuthi awusho lokho kuyikona. Kodwa engakudiscover, abazalwane abaningi abashaya abantu balimele ukudlula lo oshayayo, yabo, lo shawayo basuke belimele. Khona abazalwane abakholelwa phezu kwepain, abafuna ukuthi wonke umuntu aphile sengathi akukho lutho, kanti balimele, sebelimaza abantu ngegama likaJesu. Okunokuba badonsela abantu kuNkulunkulu, bayabalimaza. Bafuna sonke siphile sakufa, ngoba usukufile mawuphila amanga. Ngahlala kwaze kwadlula. Abanye ababengangibingeleli namhlanje sebeyangibingelela because. Ngalicela mina ulwandle lokukhohlwa uNkulunkulu, angikwazi ukuzonda. Mawunomoya kaNkulunkulu, uNkulunkulu ekutshengisa izinto zabantu noma ekutshengisa izinto zomhlaba, awukwazi ukudinwa. Uyafika mina lo muntu kimi ebusuku okhuluma nami wengubo ezimhlophe, athi awukwazi ukumcasukela lo, kudlule, ngoba ngiswe nginento yokuthi ingelosi enginayo noma ubuNkulunkulu enginabo. Nkosi, ngicela ungisize, nginawo amaphutha, ngiyakwenza, kodwa mangifundisekile ngizokwenza njengoba inkosi ishilo. Ngabaxolela abazalwane, ngaqhubeka ngathi, "Thethelela izono zethu." Leyo ngoma yavuka ngiphelelwe umshado, ngiyisahluleki, ngishade unyaka owodwa, ngiyintokazi yakambambo, ngihlaze ubaba wami eyiphoyisa lenkosi. Kodwa ngathi, "Inkosi, ngitshalile ngeinyembezi, wahamba umyeni, ngase ngithi thethelela, ngizovuna ngaphezulu kokwazi. Angizovuna kwasemhlabeni, kodwa ngizovuna iqiniso likaNkuluNkulu." Yo. Ya, ake sizwe abalaleli bathumela ama voice note, abanye bayabhala laphayana ku Facebook. Ake sibezwe ukuthi bafuna ukuthini kusiphumelele. Lambokazi Nkambule, Lambokazi Nkambule Shilo. Ha. Wasiphatha lesayoni madoda, wasiphatha lesayoni. Ha, mase sisho sithi maye, oke maye. Maye maye. Ah, ngakhumbula intokazi ezasizala madoda zisho lento ekuyisayoni, intomfisa kwagqumba empangeni, indawo yethu entambanana, ngithi nje hambambo, siyabonga. Sanibonani mamzanele, ukhuluma noThembe Lihle wakaNkosi ekhaya kusePiet Retief, kodwa ngisePretoria. Yo, iyangikhuthaza le ndaba yalo sesi. Mina ngibona emehlweni njalo mase kuma-audition bazokutshela ngokungaboni, so angazi mina ukuthi kahle kahle kuculwa ngamehlo noma ngomlomo, kodwa nje isitori sakhe siyangikhuthaza, mhlawumpe nami ngelinye ilanga ngizophumelela, mhlawumpe ngibe nesifiso sokucula. Ngisasemncane nje bengiyitshela ukuthi mangikhula ngizohlangana noMam Rebecca. Ngize ngeza ngahlala la ePitori, ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga ngizohlangana naye, kodwa till today angihlangani naye. Tshala tshala izinyembezi, Nkosi yezwa futhi yabona, wena uzovuna. Yabona mama Siphumelele, oh nawe mama Zanele, ngiyaqala ukuzwa ilokuzana, angazi, ngizwa ngiba emotional uma ngilalela osisi Siphumelele Mbambo. Hey, uNkulunkulu usebenza emfihlakalweni. Siyabonga mama Siphumelele ukuba ube ufakazi bokuthi noma bengakubukela phansi, kodwa uNkulunkulu uma ekukhombile usuke ekukhombile. Siyabonga kakhulu Mamzanele Nqubeko Ndlela kwaNongoma Usuthu. Okhozini FM, ngithi angibingelele. Nqobilo kaMaphanga lo. U-anti Ngqo, umakhelwane wakhe uSiphumelele, ngikhona lapha kaNgcolosi esigodini sakhona eMshasi. Ngithi angibonge Siphumelele, nasiphakamisa, naphakamisa uNgcolosi, ngithi halala. Phakama Ngcolosi wonke. Hayi, umculo wangakithi lo. Esikoleni wayefunda ehlahlindlela, esikoleni babembiza ngoRebecca. Wayethi meqala amaculo kuthiwa, "Hawu, nangoku Rebecca." Hayi, siyabonga Siphumelele, phakama Ngcolosi, phakama. Bonani Mazethi noSiphumelele, ukhuluma noShila Mbatha. Hayi, na ingoma le ethi "Ngijulise Nkosi othandweni lakho" ngayithanda kakhulu mhla iculwa uSiphumelele. Yena ngiyamlandela nje kakhulu ku-Facebook. Ya, muhle uThixo ngey'khathi zonke. Siyambongela usisi, siyambongela. Jehova mbusise njalo. Ngiyabonga Mazethi. Yo, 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 Khozi FM, Khozi FM, Khozi FM. Yabo nje uMambambo lo lapha. Mina kade ngawuthanda umculo wakhe, kade ngawuthanda umculo wakhe, ivoice yakhe nje esagijimana ku-MCP, kusakhona insizwa yakaNgcobo bebephithiza nayo impela ko-workshop zonke iy'ndawo, insizwa kaNgcobo kuthiwa uLinda, Linda, Lindani, Lindani, Linda wakaNgcobo la eMaqadini, eNdwedwe, eMzinyathi. Yo. Ngijulise Nkosi othandweni lakho. Ayi, angifuni nokulimosha. Leculo lalisilapha sinoma ngisafunda isikole, sizama kunzima. Ezama uma ukuthi ngihambe ngesikoleni nesalukwazi sami sicule hey, naleli lithi tshala tshala. Hayi, usiphumelele nje, ngingajabula kabi ngase ngiphinde ngizwe umculo wakhe kulo nyaka. Siyawudinga ngempela umuntu okwazi ukulapha ngevoice njengaye. Yo bakithi, siphumelele, uyaluza uthando lwabalaleli. Uyamona uNkulunkulu oyiguqulayo izimo. Ukhule uthi ubona abantu bengakuthandi, uyabuzwa uthando oluthola kubantu abanye babo awukaze wahlangana nabo, abanye awusoze wababona, kodwa bazokutshela ukuthi siyakuthanda, simi nawe, awukwazi kungabaculeli. Ngijulise Nkosi, ngoba nami uyoyicula zonke, kodwa ungijulise uyena isho, siphumelele. Ngijulise Nkosi othandweni lwakho, yandisa, yandisa ukukholwa kwami, thatha uqobo nakho konke kwami, Jehova, ngiyavuma. Athi ngijulise, ngijulise Nkosi othandweni lwakho, yandisa, yandisa ukukholwa kwami, thatha uqobo lwami nakho konke kwami, ngikunikela kuwe Jesu. Ngingayisentoni, ngingayisentoni naku efanele ukubonga kwami, thatha uqobo nakho konke kwami, Jehova. Ayi, ngijulise, ngijulise, ngijulise Nkosi. Ah, mongcwele, siphumelele, ngikubona ugijima nomkhuleko, ngibona umemezela, ushaya icilongo, uthi wozani sikhuleke. Ivelaphi lento? Ngiyazi izolo ubukade unomkhuleko, uqoqa abantu, ubiza abantu, uthi abeze benjengoba benjalo bezokhuleka. Engikholwa ukuthi usazoqhubeka uye nakwezinye iy'ndawo, uhambise leli vangeli lomkhuleko namandla omkhuleko. Tshela abantu, tshela abalaleli, utheni uNkulunkulu? Impela nawe ngumprofeti, because ngokwesaba ukuthi uNkulunkulu mekhuluma nawe, ngaba ne-accident, ngaphoseka kwale kukhuluma izinto. Uma ungavumi ukubiza abantu kuyothandazwa, uzophelela khona lapha. Wathi uma ungavumi uzophelela la. Yayiliyehla imoto, ngathi uma ngi-check iy'nyawo yisasebenza, ngathi inkosi ngizovuma, ngizobatshela abantu. Kwaqhamuka umuntu ogqoke ingubo emhlophe ngapha, emnyama ngapha, wathi ngingakusiza ngani? Ngamnika ifoni, washutha isithombe, wabuyisa nokuba ngatholakala lapho. Ngaqala lapho ngabiza abantu. Umama wesaphila, ngangikhala zonke iy'nsuku ukuthi kuzobe ngathi ngidelela abefundisi, because ube specific, kwathiwa abefundisi bashumayela belimele, athi eqeda ukushumayela ehle elindwe yinkinga, athi eqeda ukushumayela iy'ngane zakhe zifuna izinto, akaze enze njani. Kwathiwa ngibiza umuntu ewuye me udokotela, akeze ewusiphumelele, ayoba uDr Siphumelele esesemsebenzini. Umuntu nomuntu akathola ichance yomuntu noNkulunkulu, ukuze abantu bakwazi ukuyokwenza imisebenzi abayiqashelwe, kodwa bengalimele, ngoba kunabantu abalimaza abantu. Umsebenzi wami emhlabeni mina ukuthandaza. Mina mamzanele ngithandaza every day, hayi ngithandazela mina, kodwa uNkulunkulu unento ayenzayo nje engingazi ngayibiza ngithini. Mangilele ngimane ngitshengiswe izinto, thola ukuthi ngizothi ngilele ngitshengiswe ngalo, ngiphinde ngitshelwe ngalo abanye, ngize ngilwiswe, uthola ukuthi angisakwazi ukukhuluma, angisakwazi ukwenzani. Usinqobile nje wayeza jike agule ngoba kumele ngiye endaweni, uza confirm nangengane yami, athi uma ingamtsheli ubani bani bani makuwuwe nje, athi uma wakho mengamtshele ngayidlulisa imessage, ngizokwenza wena ungakhulumi. Bazalwane, mina yikho into engiyifunayo. Asikhulekeni kuNkulunkulu, kuvela amandla kaNkulunkulu. Uthi usisi okhulumayo yena akaboni. Ayikho into ezwisa ubuhlungu inhliziyo yami njengokuthi sesize sajwayela. Asazi yini ukuthi sikholwa uNkulunkulu ovula amehlo, sikholwa uNkulunkulu oshintsha umlando. Izolo besithandaza, wonke umuntu uvumelekile ukuthandaza, okholwayo nongakholwa. Wonke umuntu engikhuleka naye angibakhiphe emabandleni, kodwa ngisiyakhuleka ze bathola amandla ukuthi ayo-asharisha kahle, ayoseva kahle, ngoba abanye bayaseva bagcina bengasakhonzanga ngoba banakekela mhlawumbe umfundisi noma kwenzakalani. Mina into engiyifunayo iyodwa, uthe uNkulunkulu iSouth Africa izongawabona ama-elections masingathandazi, lizovalwa ilizwe. Wathi uNkulunkulu kumele kukhulekwe labaholi bangadluli emhlabeni, ngoba kunomholi mengasadluli emhlabeni lelizwe liyophenduka igazi. Ngabona ngime phezulu ngiphethe iflag le South Africa, kwathiwa kumele kube kumiwa phezulu kuthandazwe kuthiwe baba wethu osezulwini. Wahlabelela umuntu wathi Thixo uNkulunkulu wethu sinecala phambi kwakho, ngoba kade sedelela yonke imiyalo yakho, yonke imiyalo yakho. Kwathiwa kumele ukuba ibandla limile, okholwayo nongakholwa, owonile nongonanga, ngoba makufika isichotho silimaza wonke umuntu. Kwathiwa into ezosiza yilo ashwele baba, shwele baba, yiba nomusa kithi. Ngabona ukuthi ngeke ngikwazi ukugijima, kodwa nangu uNkulunkulu namhlanje ngila, ngicela ukusho into ezosindisa iy'ngane zethu iqede lo nyaka, into ezosindisa ukuguqa ngamadolo, awukhohlwe yibandla lakho. Oh, akekho ongonile ngoba singabantwana bakaNkulunkulu. Ngicela siphakamise izandla sithi Thixo uNkulunkulu wethu sinecala phambi kwakho. uIsrayeli owajeza awujezanga ngoba wone wonke, kodwa wajezela ukuba ngumIsrayeli, nabazalwane bazojezela ukuba ngabazalwane. Umkhuleko impilo yami. Amen. Siphumelele, uhambe kanjani kwiJoyaso? Sangaphindela kulomzuzu owodwa uma ngabe ithuba likhona, noma kwaphela isikhathi, noma kwaphela icontract? Wathi uJehova suka isikhathi sokuyeka, kwase kunyaka wesi-7. Ngaresigna ngayeka. Kwayeka wena. Indlela kaNkulunkulu ayifani nezabantu. Kunjalo, nemicabango yakhe. Yes, mabengimema ngiyaya isekhaya kwi Joy Celebration. Ingakho every time ngithandaza mabezo recorda I pray. Khona babuzayo ukuthi esikoleni wafunda kuziphi izikole? Ngafunda eNqola yolwazi, eSilindele, eNqola yolwazi, eLabore, eHlahlindlela, eGagasini, eSiphingo, ziningi kakhulu, mhlambe ziwu-8 ikole engafunda kuzona. Yes. Abazalwane abafisa ukukuthola, mebefisa ukukumema, bazokuthola phi Siphumelele? Usiphumelele utholakala ku Facebook okwamanje. Khona ipage elithi Siphumelele Mbambo Isayoni. Mangabuye lapho wakhuluma nami ukuze kuba ba serious, ngizobona lapho ukuthi umuntu serious, bese laba bangithukayo nabakhuluma kabi ba right, uzofika uthi uzoganga bese uyasindiswa. Injalo. Yes. Okay. Thank you. Bazokuthola nje ku Facebook. Ngicela bangithole ku Facebook okwamanje. Ukuze sithole ukuthi ba serious. I-direction, Siyakuthanda kakhulu. uNkulunkulu engathi angandisa lesi sipho akuphe sona. Ayi-ke nginibingelele ngane zakwethu kuzo zonke iy'ndawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso, lapho khona besibona uSiphumelelo uNtokozo Mbambo owazakhela igama kakhulu Joyous Celebration, owavela lapha kuma-audition we-gospel ayenziwa ubaba uLindelani Mkhize. So lapho besimbona khona ekhuluma noZanele Mbokazi kuhlelo Eshilo uhambo noNkulunkulu olungena njalo ngo-9 kuze kushaye u-12 kuKhozi FM, lapho elanda khona abantu abehlukahlukene, osaziwayo, osomabhizinisi nabantu nje abadlule ey'meni ey'ningi, bekhulume ngohambo lwey'mpilo zabo ukuthi kwenzakalani, badlula kanjani ey'meni. Lapho simzwile-ke uSiphumelelo uNtokazi kaMbambo ichaza ngodaba lwayo olubuhlungu, iphatha konke nje ukukhula kwayo, kufinyelela emshadweni kuze kufinyelele ekutheni imiphi manje. Hheyi, kuningi esingakwazi, abantu singababona behleka bephumelela, uy'tshela ukuthi hhayi konke kuhamba kahle, kepha ekuhambeni kwesikhathi uma sewulalela iy'tori zakhona ubona ukuthi hheyi, shuthi ezami iy'nkinga mhlambe zingconywana kunalezi zomunye umuntu. So uqhubeke ukhuthazeke. empilweni ngokuzwa iy'nkinga zabanye. Lolu hlelo luthandwa kakhulu-ke lingena njalo ngamaSonto kuKhozi FM lushayelwa uMama uZanele Mbokazi. Nawe uma uthola isikhathi nje ungayanga enkonzweni ungayilalelela lona. Kukhona okuningi ongakufunda kepha kulolu daba lukaSiphumelele Mbambo asike sizwe ukuthi ngabe ukuphi okufundile obonayo ukuthi ayi bengingakwaziyo ngoSiphumelele kepha sengikufundile or ukuphi la uqinise khona idolo or ukuphi okukumangazile sizwe lapha ku-comment section ukuthi heyi uthini ngodaba lukaSiphumelele Mbambo. Oh, umculi ovelele bathi Sayoni sasle eNanda. Hayi, lolu lokuthi waliwa yindoda esebekezele kangaka. Eyi, kuyadabukisa izimo esibhekana nazo nje singabantu lezi. Kepha-ke singathini kusemhlabeni, kusemhlabeni. Asihlangane ku-comment section sive uvo lwakho, sibeke ubeke okwakho ukuphawula ngokukhululeka nje. Usho nokufundile. Siyabonga.